Hayi bafo, hayi njalo ayijiki uma isinje. Hey wemadoda. Yazi kunento okumele uyibone mawumuntu osiza abantu. Awube nemithetho omkhulu yaso. Ube nomthetho. Ungajahi ukuthi hayi lokho ngene imali yazi mina the amount of people engibagabhayo angizela ngokuthi hayi imali engaka. Just hayi chief. Akusengisebenzi kanjalo la ekhaya. Mina manje eqale kuvuma abantu bakithi ukuthi ngikusiza. Two ways. Omunye umuntu mayefika usuke ezofika ngokuthi abe isifundo kuwena. Omunye umuntu mayefika afike ngokuthi umlapha. Uyizwa lonto? Ayikho into engiyithanda njengalo mina ozofika njengesifundo. Ikhona indlela engikwazi ukubona ngayo. Eyamngedwa leyo nto ngithi. Right. Kodwa ke ngizothi nje mina iba nomthetho. Look at ube nento ozoyibona mkhulu yaso. Look at abantu basizayo osubelaphile. I always give this lesson. Look at abantu osubelaphile. Mawukuthi bakhona bole. Mawungakabalaphi, it's a different conversation I'm going to have with you, ne? Right? Uke i-trend. Abantu bakini bayakhuluma. Abantu bakini bayakwazi ukukhuluma ngokuthi abantu abathize mabeza kwena bona kumele balaphi. Abantu abathize meza kwena basuke bezokutesta amandla akho bezobona ini. Abantu abathize mabeza kwena nani. Uyabona lona? Owakho umsebenzi is to pay attention. Pay attention mnganami. Ayizwa lo ndaba. Mina nawe ngesifana. Mina nomunye umuntu ngesifana. Wena nomunye umuntu yenize nifana. Niphuma egodini engafani. Phuma kwemizi engafani. Imithetho engafani. Ayizwa into engisho. So ezinye izinto kuhle ukuthi uzinake. Yabona lento ifana nokuthi wena uthwasisiwe umuntu in the physical wakufundisa lokho. Remember anything obungayazi oyifunde kumuntu ukuthwasisile lo muntu. Uyayizwa yonto? Anything you learn. Ukuthwasa is to learn, my friend. Yayibona lo ndaba. Nakhona futhi ukufunda kukabili. Ukufunda ozofundiswa umuntu physical bese kuba khona ukufunda ngokuthi kube khona into ekumele yenzeke ukuze uvuke okanye uqala ubone ngenye indlela. Akuyabona ke let me not deviate. Ngifuna ukuya ngalapho kusogcina sesikhuluma ngenye into. Kuhle mfethu okuyinaka izinto. And I always say, listen to ukuthi abantu bakini bakhuluma kanjani. Ngoba ukhumbule mina ngenwa kini nangebhadi soze futhi ngabo akini. Ngeke uzukubone lokho. Ngeke. Kodwa wena wazi ukuthi abantu bakini banjani. Bawunobuhlobo, bakhuluma kanjani, bathobela yiphi imithetho. Niphile njalo niyeso. Ethanda.